Mina ngisuke ngikwami angazani into ezenzeke ezigodlweni ukuthi kwenzakalani. Mina ngiye esigodlweni ngoba ngibiziwe ngalolanga mangabe kuthiwa fika nento ethile noma kuyagidwa ngihambe ngiye ngalolanga. Anginakuvuma into engayazi. Angihlali khona phela mina esigodlweni. Mina ebese ngikucabanga. Kwaye lento le nje yokuthi siloku siphikisana siqophisana ngamagama kanje iwrong. Mina bengicabanga ukuthi ngilanda abakhongi buye zonke izinto zami engayikhokhile zami nje ekufeni zibuye zikephi zibuyele thatha kancane ngoba wazi ukuthi nakwama indoda ayikho ke lonto akhonto ozoyithola wena uzongidelela ngoba nakwazi ukuthi indoda ayikho le ekhaya ufuna inkomo zakhe zazenze kanjani mina ngangikubizile ngathi wazolobola akukhonto wayithola la uyithola uyazi ke ayenzeki ke nje leyo nto ayenzeki ke leyo nto ngibabingelele abathandi nabalandeli abakhulu bomzansi podcast njengoba ke nonke nazi igama ngumzwandile wakamsana babukeli bami la ngihle nensizwa la uSipho ke ababukeli ngicabanga ukuthi bazokhumbula ukuthi akaqali ukuthi abhalele umzansi podcast wake wabhalela kumzansi podcast ngolunye udaba lakhe lwayinkinga kabi la engathi impela wayenuka usisi wakhe engathi wayemfuna othulini sahamba ke lo daba salisebenza udaba laSipho saphumelela ukusebenza kodwa manje usebuye ngolunye udaba ke la kumzansi podcast usebula seyasemasanini yangisiza okokuqala bengicela ngiphinde bandla ngisize naku ngisenkingeni la kodwa ngizomcela bandla bingelela abalaleli nababukeli bomzansi podcast bese yazisho asitshela istory sakhe futhi Sipho uyaphila ngiyaphela bhodwa ngiyaphila namfowethu ngiyazi ke mfowethu angiqala ukukubona la kumzansi podcast ngicela ubingelela ababukeli bami bese uyabachazela mfethu ukuthi ngabe uze ngani la kumzansi podcast. Ngizocela nje ukubingelela ababukele emakhaya njengoba seshilo umfoko kaZwane lapha ya uSipho lo majoka yebo uSipho lo okhulumayo okwesibili ngihleli kulesihlalo okokuqala abandla hayi bangisiza kakhulu inkinga enganginayo yayisehlule ngisho abazali nabake vele bengekho laba abazizalayo kodwa amakhaya hayi basebexakekile lana ke olunye udaba lana engiza nalo nginenkinga la ngiganelwe owami unkosikazi muhle kwazise phela insizwe yakwazi ukukhetha kodwa ke angazi noma kwenzeke ekhaya noma umkhuba wakhe yini bengumuntu obeke ahambe emsebenzini ngihamba isikhathi esingango 2 weeks noma ngibuyile lingapheli isonto ngibuyile ngiphinde ngihambe futhi awushusi waloke egula umama waloke egula kwaveza ukuthi ke hayi into ezomsiza iguleni kwakhe isangoma wayake esangomeni akabuyi phelilo 6 months 7 months bese ngithola mina sengithola ngomunye phela usizwile nami ngoba phela abantu bakhona emakhaya ngingekho mina ngisemsebenzini yena akekho hlele sangomeni siyamlapha sengezwe hayibo usibanibani kanti akekho lapha esangomeni bambonile ndawana thize lapha yana ungasifuthi umuntu oyithwele ngilandele ngigcine ngamtholanga khona la bamkhombe khona kodwa bona basibake bambona mechazwa phela nami ngabantu abasuke bengiphelezela nami ngifike ngichaze kubantu masihambe esibuza umuntu nje nabajwayele ukumbona noma bengamboni njalo isikhathi nje seside impela nje uphelile u6 months ehambile futhi Sipho konke engayizwanga kahle la uthi uyahamba ezangomeni kwenziwani ezangomeni uyothwasa wenzani yena ubeyothwasa esangomeni ubehambe uyothwasa manje usuyezwa kuthiwa ngathi umithi khona lapha esangomeni cha abambonanga esangomeni bambone kwenye indawo ukugagula igama lendawo ke ngiye ngikusabe ngoba phela kufanele nami ngivikele isithunzi sami nami ngikwazi ukuphepha yabo uhambe la esangomeni uhambe umuntu oyesangomeni wena uyezwa kekho lapha esangomeni uyihlalela nomuntu wakhe bayamusha impela kuthiwa hayi cha yena usebonakele nje lapha futhi umuntu oyithwele laba basuke bengixoxela basho njalo
bese nesikhathi esingakanani nalobolana busuphelile umnyaka ewu4 kodwa akaza kuhlupha iphelile cha bengakaze nje ahluphe ngoba naku ukugula kwakhe bandla bekugula noma phela mina ngingakwazi ukugula kumuntu okuye kuthiwa nabantu abadala ngingakwazi lokho ukugula omnjalo kodwa bezama sihamba odokotela senza konke kwatholakala sodokotela abakwazi kumsiza kwase kugcina ke kuvela lokho ke ukuthi ke akahambe yodinga umuntu wesizulu engathi umbese uyabantu abadala wahamba kanjalo wena ubumbheka kubo ulokuzwa nawe kuthiwa hayi cha kule nyanga kuyona ubuwazi lokho ngithi uba ubuxhumana naye kubo ukuze ukubuza ukuthi usasenyangeni ubuxhumana noba umama wakhe uma wakhe loxhumana naye ngoba noma nami bengibuya etohweni bengiye ngimfonela hawu ni rice ma hayi masi rice mntanami hayi ngiyabuya ngosuku oluthize ukubuyela emsebenzini akangazi kodwa ngizolinda icall ngoba emsebenzini baye basebenze kanjalo athi hayi kulungile mntanami mangifikileke hawu mangizokwazi ukumbona kuthiwa hayi lento zasesangomeni zine ikhathi zinendlela yazo ukwenza izinto noma ufikile uzozohamba ungambonanga ngihlaleke ngiloku ngilindile ngize ngiphundele etohweni ngingasakwazanga ukuyombheka ngesimo sokuthi kuthiwa ngeke ngikwazi ukumbona khona into abasayisebenza kuyena hayi kazwakala but manje ke Butsipho into okhala ngayo wena soMzansi podcast ufuna ucela sikusize ngani kaphuti wami bengingabakholwa mabethi yena la ibonakale khona ubonakele bengingabakholwa into besingidida kakhulu ile yokuthi uyithwele so mina njengobaba wekhaya lakhe yena usewumama wekhaya lami ngakwenza konke kwaphelela angibakweletanga bengizocela nje ukuthi makukhona indlela esingenza ngayo bangibuyisele esengikukhokhile ngoba kushuthi mina ngangikhokhela izeleze umuntu mayezohamba kusuka uyagula kanti yena uyihlalele nomunye umuntu lapha ya sebeze bamithisana kodwa ke wena enkulumeni yakho Butsipho ngizwe engathi ukhala kakhulu ngokuthi umuntu okudayise kakhulu kule ndaba uma wentombazana ukuthi usho njani wazi kangcono ke yena uyena ngathi balile nalapha uyena unolwazi ungakhuluma konke ngixhumana kakhulu naye njengoba ngingakwazi ukuxhumana nalo osesangoma wena ukhala ngokuthi uyena ongathi ukwenza isilima kakhulu ngapheke kwentombazana hayi udlale ngami manje ufuna ukuzozibuzela yena ukuthi uyenzelani kodwa umamezala lento ayenza kuwena yabona nje njoba ngike ngasho ukuthi anginaso isiqiniseko noma umkhuba wentombazane noma umkhuba kamama yini imibuzo oqala nje iloyo nje ukuthi kwenzeka kanjani ekhona yena ewumama wengane ngoba uyena phela kufanele ngabe ukade ingane njoba mina ngingekho ngile emazweni ngihambe ngetoho kwayikhona lapho kulezo zangoma ngiyamfonela umama mama ni rice kodwa mntanami kuyabheda kufuneka imali engaka ngibhizi ngithumela imali mina kuyena lo mamezala ngithumela kumama phela imali ukuze yena abheke isimo sengane yakhe le ewumakhosi kanti yena uyazi ingane ayikho ngisho kwakhe uyazi kahle uyazi hayi Butsipho siyazwakala isitori sakho mfowethu ngicabanga ukuthi nabalaleli bomzansi podcast bayasizwa isitori sakho mfowethu kodwa ke iphumeleleke imizamo ukuthi sizame umamezala simthole ngicabanga ukuthi usefikile la ngizocela ke nababukeli bomzansi podcast banganyamalali ngoba engathi usekhona umamezala la nyanga ungabaleki sisekhona ngiphinde ngibingeleleke ababukeli nabathandi bomzansi podcast njoba abafethu ke bosisi noma gogo kade sithembisile ukuthi solinda kumama afike ngaphakathi usesijoyinile kumama mama ngigama ngomzwandile ngwakamsani ngiqhamuka ngaphansi komzansi podcast njoba usibona la sihleli noButsipho la ngicathi uyamazi uButsipho yebo ngemazi ngizocela ke ubingelela abalaleli bomzansi podcast ubaphi isibongo sakho isihlalo tabini ngiyababingelela ababukeli isibongo ngumama Phumulo hayi ngiyabonga mama Phumulo mama Phumulo ngicabanga ukuthi uyayazi lensizwa yebo ngamazi umazi kanjani uganwe indodakazi yami hayi kwakuhle Butsipho yebo ngicabanga ukuthi usefikile umamezala la ngicela bandla uqale phansi nje udaba lwathe selikhulume nawe eqaleni sesilithula kuyena nje mama njani
Siyaphila. Ngikhona nami ma kodwa noma ngingekho muhle emoyeni ngishaya uvalo njengoba ngikhuluma manje inhliziyo yami igaya izibozi. Mayelana nani? Nginesikhashana mangibuyile etohweni. Bafona ngathi mina cha kunodaba lwasekhaya ebengisacela ukuthi ngiqale ngalo base ukungilinda kancane. Indodakazi yakho ma ngazi ukuthi mina isesangomeni iyelashwa umlaphi wendabuko. Ya ukhona impela ezangomini. Ngibuyile ke ngathi mangibuya abantu bayakhuluma leminyango. Kubhlungu ukuhamba emgaqweni uhlangana nabantu beloku bekuhleka ungazi usabantu bahlekane. Ngiyalithola udaba uthi ingane yakho umakoti wami engimthanda kakhulu engimkhiphela zonke izimali ngithi ngikhokhela umelaphi wendabuko ukuthi abuye ephila. Yebo. Engisi manginenkinga ngifonela uma ngiyile emazweni asuma hayi irice basamulapha. Kunjalo nje. Ngithumela izimali ngisi mina lungisa ke ibuye indodakazi yakho iphilile ukuze nami ngizokwazi ukuyibona. Siphinde siqhubeke sivusa umuzi wasekhaya. Asikakashayi phela isikhathi sokuthi Kodwa ke esengikutholile ukuthi indodakazi yakho ayikho esangomeni. Awu ikephi ngoba mina ngazi ukuthi kesangomeni. Awazi wena ukuthi ikephi? Angazi mina ngazi ukuthi nje sentwaseni le khona. Okay unesikhathi esingakanani ngokwakho unesikhathi esingakanani esesangomeni ngiyaxolisa nje ukubuza imibuzo ubungahlampe ubungayilindele kodwa nje ngiyafisa ngempela ukwazi. Selokhu nje ihambile kuloyinyanga nje eziyisithupha mina ngazi ukuthi usentwaseni le khona. Ngoba noma naye engifonela uyangifonele ashathi ukhona ezangomeni. Ikuphi ke wena lokho sokuzwa ke mina engakwazi. Wema wami. Mama ngicela ungene emadeveni. Mama ugcine nini ukumbona umntwana? Sike sabonana nje enyangeni ezimbili. Umficaphi? Ngamfica khona emathwaseni. La kuthwaswa khona. Mama ngule ngiphoxe ngoba umdala mama yazi. Mama. Phela emathwaseni nami ngihlala khona ngizonke insuku nami ngihlala kwami ngiyaya nje uma bengibizile benza izinto lezi zemgidi zakhona. Uxolo kancane wema ngikuphululima. Mina sekwamahlandla amahlanu ngifika ngisi ngicela ukubona umakoti wami la elashwa khona. Kuthiwa awukwazi ukumbona ngesimo samelaphi wakhe ezintweni eyasamdlulisa kuzona. Kodwa wena uyakwazi ukumbona mina ngikwazi ukumbona mawufikile. Kusho ukuthi phela inqubo yakho ukuthi mhlawumbe umuntu wesilisa akudingakile ambone. Mina kodwa ngiyakwazi ukumbona. Angikwazi ukumbona kanjani umakoti wami engamkhokhela ilobola ngaliqeda angikaze ngizwe nje into kanjalo. Ngicabanga ukuthi phela lo mbuzo wena ufanele ubuze lapha emathwaseni ukuthi njengoba umkakho nje lo kungani bengakuvumela umbone. Mama umbuzo ofanele ubuze kubona lapha. Mama ngithi uthi ubhuti imali ubekakufakela imali nawe uyavuma ukuthi imali ubeyifaka kubhuti uyinika indodakazi. Yebo kunjalo nje ngiyithatha nginika indodakazi phela lapha lebehlala khona fanele bathenge nokudla. Igrosa lapho uyayithengela lapha la usukuthwasa khona. Imali ubefika nje usibongile ayithathe ahambe nayo imali yakhe ayise lapho. Yikuphi ke lokho kusha wena osokushintshile emkhonyana okwaziyo mina engakwazi. Kuningi mawukusho. Ubale phela. Uyithwele manje esangomeni kanti isangoma yini lento esiyenza kuyena. Uyithola kanjani? Ngizothiwa uyithwele. Ngiyafika la engiyalelwa khona usibambone khona basi bambonile. Umbonile wena mangibuza ukuthi uhlala kuphi pho basi abamazi uhlala kuphi. Umbonile wena noma uzwa ngabantu. Wena wenziwa yini uzwe ngabantu ngomkakho? Utshenwa abantu wena ngomkakho. Nakho nje nawe nje mangiyezwa ngawe. Mina ngisho ukuthi uyithwela ngikwazi lokho angethi nje bungeke vele uzukuvume lokho ngisho ukuthi uyithwele bungeke uvume buzovuma angayithola kanjani indoda yakhe ishiye emuva ehambile yothwasa nakho ke nje kuyenzeka asinabo ubufakazi balonto isiqiniseko saloko asinako mina umuntu oyothwasa ngazi ukuthi uyothwasa koze kuphele leminyaka emibili yabekwayo kuyima ebuye angakhulelwa kanjani umuntu ehleli ngaphakathi umuntu oyothwasa ukhokhelwa kangaki inyanga nenyanga kuyakhokho ukudla phela lokho kwani udlani wena inyanga nenyanga wena udli we mama imbuzi owayicela wathi kufuneka imbuzi lapha yana esangomeni ngakunikeza imali ya extra futhi imali ebingathenga imbuzi ezimbili le
kuthi imbuzi phela ihamba izodwa zihamba nezinkukhu zakhona nayo negrosa yakhona kuyadliwa imbuzi ungayidlali wawuzokusho ninike lokho kweyinkukhu ke noma grosa lawo mina phela sasingekho ngingakaze nesidingo sokuthi ngiyizwe ngikubalele one by one wena imali uma uyithumelile izinkukhu nembuzi kuyahambisana negrosa ngeke uyidle imbuzi iyodwa sekuhambisana nokudla kwakho Nxese mama Nxese ukuze lento sesibambe eli Butsipho mama uyabona nje asesila esizokhuluma siyakwazi mama angithandi kuze kuvezwe yimini okunye mama ngithi uyazi wena ukuthi usekhona imbuzo osuyitholile kukhokhelwa isisu uthule nje uyakwazi ngithi lo hayi isisu akaze sizokhokhelwa akekho seke bafika angafika kanjani umuntu ezokhokhela isisu phela umkhonyana ekhona ngabe ovelaphi futhi phela lo kuningi phela kufanele babone ukuthi ubuwazi vele mama ukuthi umithi umntwana wakho lokho ukuthi umithi uyakwazi nokuthi akekho sangomeni uyakwazi lokho wena udla imali yamkhonyana ngoba udlala ngayo mina ngazi ukuthi usentwaseni usezangomeni akukho enye indawo nje akuyona ngoba mefika uthatha leyo mali esengiyithumele lo mkhonyana ahambe nayo ngicabanga ukuthi umzulu umkhonyana ngekhathi ethi kunamagama angekakwazi ukwakhipha ngoba wenzela impilo yakhe uzile lawo mazanjani ngizwile kancane angithi uyalazi lo gama ekufanele likhiphe lipi hayi anginalo kulwazi phela ngoba amagama amaningi ngeke ngibe nalo ulwazi kama wami miningi imibuzo enginayo mina ibuze miningi imibuzo enginayo nina esikhathi esingakanani niwenza lo mkhuba ngoba kucacile ukuthi nale minyaka ngisahleli naye bengisima ngisemsebenzini nihlangane nina angazi ukuthi mhlasimpe lo yamuntu loya yini engayenzi mina ayenzayo engcono kunami mina ke phela ngihlangene nalonto angithi uyazona ukuthi umuntu mase na 18 versus usuke sephumile kunina njengoba ube kade ehlala nawe aphume kuwena athi uyahamba uyale yakhona mina ngikwami phela ngeke ngimlusa umuntu esemdala mina mesuke ngekho kwami ngazi ukuthi usuke kuwena wena wenziwa yini umkakhe aphume endlini ukhona kodwa wena waqhamuka nokuthi lento yakhe idinga isangoma unesangoma yesakho futhi saziwa uwena nani nahamba nje nahamba nawohlola kwathola ukuthi usibongile kufanele ahamba wothwasa wavumelana wena usibongile ahamba wothwasa kane egcineni uzohluleka ukumnikezela imali yabona mina izinto zesizulu ngizazi impela kodwa lokho kugula ngoko ukuthi mhlawumbe udinga isangoma angikwazi wena okwazi nalo umuntu ohlolayo ngangisho uwena kuyena nalesi yasangoma yesakho saziwa uwena futhi ngithi ngifuna ukubona umakoti wami mina kuthiwa ngikwazi ukumbona basamele lapha ngize uyazi kahle ukuthi mina mangihambile ngihamba isikhathi eside umuntu mesentwaseni vesa kaphumja endodeni into eyaziwayo leyo uyozaphuma ngoba esephuma ngomthetho wena mawukuthi uyahluleka ukumkhipha awunawo amandla angahlala ngisho iminyaka eyishumi lapha ngaphakathi ungakwazi ukumbona angaze ngisho ukuthi ngiyahluleka kodwa ke bengingekho lapho laba abantu laba abangitshela ukuthi mina bayambona lapha sengiyazi mina usabaqamba manga wena uzwa ngabantu ngomkakho angihlala ngisinayo wabeka amaphoyisa wena ukuthi akagadele umkakho wena mama kuningi ekusafanele ungitshele kona ongafuni ukuthi ungitshele kona hayi kubuza uzokuthola uzokutshela wena wabeka amabodyguard agada umkakho yabona umbuzo wokuqala azange ungiphendule othini shonele wangena entangeni waphuma othini umbuzo wokuqala ngisenini esikhathi esingakanani nenza lento eniyenzayo nobabili nengane yakho ayikho into esike siyenze nengane yami ayikho into eniyeke njengoba ngisho ukuthi umuntu mase na 18 futhi lo muntu wena wamthatha wahamba ohlala naye kulo 6 months nje athi ke buka nje isikhathi esincane kanjani ngimkade emene kwakho sekuvela inkinga ezingaka ube ngekathi phela sineminyaka siganene ngiyahamba mina ngishiya umama endlini ukusasala bheka ikhaya phela wena mama kuningi osazokhuluma phela mesuke ekwakho usuke kwakho nami ngikwami mina ngeke ngithi ngikwami ngihambe ngigadele wena umkakho nami ngisuke ngisemzini wami okay yabona ngihambe mina ngilandela ngigadele wena umkakho manje mama ngoba ngiyabuka ukuthi yonke imibuzo engiyiphendulayo awuyiphenduli engiyibuzayo awuyiphenduli ngizocela ukubuza kumbuzo owodwa ukugcina futhi ngeke ngiwubuze yabuza Maxwa bengingayezwa lento bengizoyiphila lempilo mina koze kube yinini Maxwa mina angikholelwa nje into lothi uyizwe ngabantu ngoba mina angitshenwa umuntu ngomuntu kuthiwa ukuthi wena lonto oyikhola mhlazane nabonana face to face mama uzwile umbuzo wasipho ngiyawuzwa angathi awuzwa ngawuphendula wona uthi bekuzuze kube yinini nenza lento eniyenzayo nendodakazi yakho angiyazi lento yenzayo phela yilokhu ukuthatha imali
Lonto phela ayishoyo mina ngiyazi imali phela ngeke ngayithatha ngoba methumela imali uSibongile efike eyithatha njengoba ngisho ngithi mina uSibongile ngazi ukuthi uke kuthwasini angimazi umuntu uSibongile kuthiwa umkhomba Uphuma kanjani ekuthwasena azolanda imali ngoba befika azoyilanda imali phela uyafika azoyithatha phela imali aphindele emuva kodwa akaphume meya kwakhe ufika phela athatha imali aphindele emuva meya kwakhe akaphume meya kwakhe mayolanda imali uyaphuma meyolanda imali phela mesuke ezothatha imali ayisuke ezothatha imali egross angithi wena usuke uyomfuna lapha esangomeni mina ngazi lapha usuke uyomfuna khona ukuthi ufika umthole noma umtholini mina kwami ufika athatha imali aphindele emuva athi ukukhuluma into engayikhulumanga angishongo mina uthi ngiye ngimfune esangomeni mina ngifonela wena hawu mama sizohamba nini uyobheka ingane na uthi wena ingane ngeke ngikwazi ukuyibona umelaphi ukwenye kwesinye isigaba sokwelapha angeke ikwazi ukuthi ingibone kodwa makufanele iphume izolanda imali iyaphuma izolanda imali uyafika ayithatha imali ahambe ushuthi umbonanga ukuthi ukhulelwe ekhathi efika ezolanda imali angaze nje ngimbone nje enhlobo ngoba naloso siqiniseko sokuthi ukhulelwa anginaso nje lonto eshuwa abantu angaze ngimbone umuntu ukhulelwa angakhulelwa kanjani umuntu ehleli ngaphakathi esigodlweni mama ngiyathanda ukuthi sisheshe siye isixazululweni kodwa imibuzo eminingi ngisafuna izimpendulo zayo yeah wena uyamazi lo mlisi omuphi umazi kahle mina ngazi wena akekho omunye umuntu engimaziyo mina ngazi wena ngqo awumazi akekho nje omunye umuntu umlisi engimaziyo mangase ngisi nje manje nje asiphumeni siye kule nhloli yakho le oyangihlola yathola ukuthi uyagula udinga isangoma ngifike ngihlole mina ngeke kuvele konke lokho singaphuma phela mawuthanda sambe soso singaya nje sohlola sizwe ukuthi kwenzakalani mama ukwazi lokuthi kade uyithethisa wena ingane yakhe ifikile uthi wena ikubukisa nabantu uyishawoda phambi kwabantu uyazi le nto hayi angikwazi mama ngathi akukho kwaziyo angikwazi angazi mina ngazi nje ukuthi useza ngumi mina angiyena umuntu odinwayo kakhulukazi ukudinekelwa umuntu omdala ngiyahluleka kodwa lokhu kungaphezulu kwami njengoba ngicela mama ngithemba ukuthi mhlambe usengathi yena athi kunephutha nje ngicela ukukhuluma iqiniso mntanami kunje uyichaza indaba ngoba manje wena indaba uyayazi uButsipho la wena ufuna umlekelele lena izwa ngabantu ngeke ngikhuluma into engizwa ngabantu mina ngingenabo ubufakazi bayo into ifuna ukukhuluma mina nesiqiniseko kodwa wena njengomzali ke manje wena njengomzali wethini ke manje usaloku uphika phela ngakamboni mhlambe ngimbone ke nami mangabe ngimbheka ngithola ukuthi ngimbuze ngithola ukuthi ukhulelwe nomuntu yabo makuthiwa akakaze ngimbone makuthiwa ukuba ke mhlambe makuthiwa uphenyo alenzi noma mhlambe lithema lenziwa uphenyo kwatholakala ukuthi lento engizwile yamanga bewungeke ubizwe la lenziwe uphenyo mama siyazi into ezizilile sakuthola okuningi nele singakwazi sesikuzwile hayi anginaso kwisiqiniseko ngeke ngikhulume nje into engayazi ngiyivume ngithi ngiyayazi cha uma sitholakala ukuthi le ndodakazi yakhe imithi uzokwazi futhi ukubuya la utshela izwi ukuthi bengivele ngazi phela mangabe sokutholakala ukuthi imithi sengiyibuzile yavuma ngoba sengithola ngaleso sikhathi ukuthi ngempela ngikhulela ngeke ngivume phela into engingayazi nje phambi kwezwe lonke ngivume into engingakaze ngiyibona ngithi ngabona ukuthi ukhulela ngeke ngikwazi ukuvuma lokho ngibhlungu ngoba mama zazethi ngibhlungu lengalazi mangabe kunjalo ngoba ufakazi akukho engingakwenzanga ngithanda indodakazi yakho okumayelana nani konke nje okumele kwenziwe umkhwenyana bengikwenza mina yabo uze nawe ufone hayibo ukuthi manje kufuneka imali engaka bekusho yena phela lapha la khona noma bephelele ukudla asho ukuthi ufuna imali kanti manje mina bekuthiwa akangangiboni aphinda angakhulumi nami ngoba phela ubezokwazi ukusho ecingweni angifonele hayi indlela yomgomo laba behlala khona ngaphakathi kokuthi nje cha nayo lento ukuthi angambona ngithi ishintshe ngobe semithi uke wambona phela akuvelanga kwaqala ukuthi angasamboni uqale wambona ngoba engasekho lapha vele esigodlweni waqala watshelwa inkinga angazi ke phela imithetho nemithetho ezigodlo zinokuhlukana kwakhona angazi ke phela mina ngisuke ngekho ezangomeni mina ngisuke ngisekhaya ukuthi bayishintsha bayithini imithetho futhi ababuyile phela bangitshena ukuthi kwenzakalani mina ngeke ngilethe nje lokho kuthiwa ngeke ngilethe
kodwa engicabanga la uSipho umama uyayivikela indodakazi yakhe umama uyalivikela indodakazi Cha yakhe ngiyivuma into engayazi ngayivuma vele ngeke uyivumele vele ngize ngeke into engisho ngoba ukuthi angiyazi lo uyayivikela angayazi nje angazange vele ngeke nayo uyivumele mina ngisuke ngikwami angazange into ezenzeka ezigodlweni ukuthi kwenzakalani mina ngiye esigodlweni ngoba ngibiziwe ngalolanga mangabe kuthiwa fika nento ethile noma kuyagidwa ngihambe ngiye ngalolanga anginakuvuma into engayazi angihlali khona phela mina esigodlweni mina ebese ngikucabanga cabanga yini? lento le nje yokuthi siloku siphikisana siqophisana ngamagama kanje i-wrong mina bengicabanga ukuthi ngilanda abakhongi buye zonke izinto zami engayikhokhile zami nje ekufeni zibuye zikephi Zibuyele- thatha kancane ngoba wazi ukuthi Zibuyela nakwama kandozi. indoda Zibuyela ayikho ke kandozi lonto inkomo. akho into ozoyithola wena uzongidelela ngoba nakwazi ukuthi indoda ayikho le ekhaya Uyazi- ufuna inkomo zakhe zazenze njani mina ngangikubizile ngathi wozolobola akukho into wayithola la Uyazi- uyazi-ke ayenzeki ke nje ngiyokhipha. leyo nto ayenzeki ke leyo nto Ngiyokhipha. nganithandana nobabili akumina ngathi wozuzocela kwami ngakubiza ngathi wozocela ayenzeki ke lonto uzithola ngifika Wema, lezo zinto Wema. awutholi lutho angihlangene nalonto Lalela. mangabe nendoda leyo ndoda iyona yomcela Mina- uyayifuna kuleyo ndoda makuthi unendoda Wakaceleke angihlangene mina, nalezo zinto ngizokhipha kobonakala ngaleso wonke sikhathi ke udaba wabona ke lolo. nami ngoka amaphumulo wabona Ngizowakhipha. umhlolo wabona ngalola ngithi kokwenzakalayo uyazi ukuthi Uyobona ke kwamanje uyazi ukuthi ngalolanga, kwamanje uyobona kungaphonyeka ke. izimo ngoba iqiniso hayi usulate Ngingaliveza iqiniso. usulate Wemama, habe ungidelela ngoba nakwazi ukuthi akho ndoda Wemama, lekha mama. uzongifuna izinto Mkhulu ngangikhona wami, ekuthandaneni uyamazi kwami uSindi? ngangikhona ekuthandaneni Uyamazi kwami uSindi? angihlangene nasinda ngazi awumazi usindi ngihlangene kanti ubani obehleze kufonela wena ekubikela ngendaba zakhe lo undodakazi wakho angazi sindi mina ngihlangene Awumazi angazi uSindi? ngifonelwe sindi mina Awumazi. angazi lutho mina uma singasasa ifoni yakho sibheke lapho ngeke siyibone inamba ebhala uSindi ukuthi angifundile into zamafoni awufundile mina manje. ngibamba ucingo nje ngithi hello ngizwe ukuthi uba ukhuluma Kodwa imali ufundela imali phela ngiyayazi Uyifundela imali. ngiyawazi amaphepha Nizoyikhipha-ke yakwacele. awe ekufeni Zonke lezi inkomo uzongidelela ngoba wazi ukuthi indoda ayikho la ekhaya imina nganginihlanganisile nithandana Yazi- wena usibongile mena nendoda iyona yomlobola uthola inkomo zakho lezi nje mina wayishaya nje la kwami esakwabani isibongo lesangoma angisazi ngithi Awusazi. hayi angihlangene futhi angisayikhulumeza Wena usikhombisa i-direction usiyisa khona naku usambisa usambisa ingane. manje kwezangoma ngisekho khona Wena nje sasinayo ngokuthi wena ukhomba indlela. ngempela indaba zokuthi uthi mina ngizokhokha Usinaso inkomo isangoma zami esikahle. uthi mina ngizokhokhela wena angisahlangene neyazangoma Awusazi isibongo salesangoma. ke leso angisakhulumi nje ezangoma ngihlangene nayo. awusayikhulumi manje Angisafuni ukukhuluma Awusayikhulumi. wena shona khona ezangomeni Eyipho ngithi uyamazi ekhulumayo. la ukuya khona nasezangomeni Eyipho ekhulumayo. hamba uya khona ngithi indlela eyakhona sasihamba la Ekhulumayo, eyalapha emqashweni la ahleli khona. hamba ekhona angazi kwayi lo mqasho mawazi shona kona uhamba umfuna khona kodwa ukuthi nje uzothola lezi zinto sowayilethe uzothola lamabhodo akwami Nizozikhipha. uyawathola ekufeni akho bhodo nje labuyela kwakho Awusangiphenduli manje. akukho Wasinda umazi kwandaba yesangoma awusayikhullumi manje. angisazi lutho suvele wangihlanyisa ungitshela indaba zokuthi izinto owangikhokhela zona zizokhokhwa yimina Wema. ngiyikhokhe ngiyithathaphi Wema. hawu uyangeyisa wena mfana Uyabona uma ngasase ifoni Uyazi wena yakho. mfana uyangeyisa Ungamkhipha Ngoba wazi- uSindi ngoba efonini wazi yakho. ukuthi hey uyazi ukuthi uyangeyisa wena Ungamkhipha. ngoba nakwazi ukuthi la ekhaya khona ndoda hey Sindi ngiyayifikela ba. kumina umuntu mina uyangizwa uSindi hey umngani kalo ngiyayifikela Ka- umuntu ka- ka- mina. ka- kandodakazi Abe, wakhe. uzongigangela kanti la ekhaya uSindi ngithi uzokhuluma indaba yena lo ngakho obebe simebe nenkinga Ngihlangana mina ngale nalento lamathandana wena ngangikhona ngihlanganisa uma wakhe bese Hayibo. fonela mina ukuthi kufuneka imali kanti uyazi lo Hey angazi isinda angazi lutho kwafona Ayikho ngiyazi inamba Sindi efonini yakho. hey angazi lutho indaba zelento ayikho inamba Sindi efonini yakho angazi mina ngibamba ucingo ngithi hallo ngizwe ukuthi umuntu uthini ngibeke lapha angifundile angazi lutho ayikho into engiyaziyo mina Habe Kodwa- hey yazi wavela wangihlanyisa wemfana kulungile yazi wangihlanyisa kulungile uyohlanyoza uyeke ukuhlala ha Uyoziyeka uthini ukuhlala. ufuna ini amalobola lobolo owathola ngifile azobuya owathola ngifile akho lobolo zonke inkomo zakwacele ezobuya wathola nje Angisi ngifile wena. negana lo sibongile Bekumnandi angisinidla imali. nalondo bekumnandi nidle mina imali bekade ngazi into lekhona wenzani ngoba ngazi lutho namanje mina ngazi ukuthi usibongile uhlele bentwaseni ulinde wena uhlule ngokhokha lapha uyazi ukhiphela le nyanga ingane yakho ngayifundisa mina ngayifaka isinkwa iminyaka ewu2 ifunda yaze yaba right okweni lokho angikwazi Ekugcineni. lokho mina kwaziwa yini Ekugcineni. nanifundisana ngazi nalonto wena ma nidlala ngami nisi uyagula ebengaguli nazi kahle usayikho lento nidlela imali zami angithi mina ngiyasebenza ngale
usekuthwaseni into engiyaziyo umuntu wentwaseni wena ubuya nini nangobambile phela ushodelwa inkomo zokumkhipha lapha kade ukhuluma indaba zo2 years manje sekuyimini obambile akuphumi phela lo2 years udonsa nje ngoba manje mina ngibambe ngani mina wena kufanele ulungise inkomo akazi ukuthi aphume lapha entwaseni siyakwazi ukumlanda kanjani inkomo ngokophela u2 years ngikhipha inkomo kanjani phela amandla akho uma ngabe ukwazile ukuthi nganele kwa2 years mawunamandla uyamkhipha umuntu kuya ngamandla akho awulandeli ukuthi koze kube yilo 2 years wena mawunamandla akho nje fighter umkhiphe lapha ezangomeni indaba zokuthi uzongitshana ukuthi khona into oyifunayo uyifuna kubaneni uba wakaba ufuna ini yona hey ungagangeli kumina mfana kuningi uhamba uthola le maqaleni uhamba ulalela zonke izinto lonke amahongo la kodwa uhamba ulalela into eshuwa abantu wena ma ngeke uzwakho umuzi uhamba ulalela zonke izinto engikushoyo amalobo lami azobuya azobuya ephelele ukukhuluma noSibongile lokho mina kuhlangene nje nalonto ngiyakutshela azobuya mina nje engakuhla nengakwenzayo nawe wonke into ngeke uzuthole nje kumina khohlwa ungazogangela kumina ngoba wazi ukuthi nje la kwami mina indoda ayikho khohlwa ufike ekugcineni kodwa mhlambe ukulungisa lento ke nje uma ngase sithi ke siyazama ke mhlambe silanda yona inyanga siyibeka la ungakwazi ukuthi ikhulume inyanga ungathini wena ungakwazi ukubuyisa amalobola Sipho hayi ngingaphila ke hayi uyabona ke nje lapha mina ngeke ngibuyisa amalobolo kaSipho inyanga mawukuthi iyona eyenza umonakalo iyona oyibuyisela lo malobolo ngoba phela ngabe iyona eyenza umonakalo futhi ke njengoba wena usungithathe wazongiletha la ukuthi ngibukwe izolonto ngento bekade mhlawumbe ungeza kumina seyilungise angisahlangene nalo kodwa ke kulungile angisahlangene nje ngishiya phansi nje lento uzobuya uzobuya kodwa uzobuya bathandi nabalandeli beMzansi podcast ngicabanga ukuthi niyalizwa udaba la kodwa ke manje udaba lethe ngathi alipheli lapho Sipho ubalekelana mama kodwa ngicabanga ukuthi mengazi pho ubalekelana ngicabanga ukuthi kodwa mfowethu into engalungisa lento sengabe iyona inyanga cha ngijabula kakhulu mfowethu ngingaphila ke nale akabuye lo nyanga lo ayichazelena la akhulume kahle ngoba yona le story sistory obona ukuthi lento ijwayele ukwenzeka la eSouth Africa mfowethu ukuthi mhlawumbe ingane zihambe zeyinyangeni ifika ingane sibuyise ikhulelwe kufuna nje ivezwe le ndaba abonakale nayo lenyanga ukuthi ikwazi kanjani ukuthi imithise umuntu eze ngokuzolashwa bese yomthatha advantage naye lo mama uma kuvela istory ukuthi umama ubevele kwazi lokho ufuna vele la kubonakala ukuthi kanti umama udlala ngathi uyisazi kahle istory senyanga ngicabanga ukuthi ibhuti udaba lakho noma ke singayasithola isixazululo kodwa engizokucela nje ibhuti wami into engicela nikenzele yona njengoba kade ngichazile ukuthi ngumuntu ohambayo isikhathi esiningi so ngicelile ukuthi ngicela nje bange ngesukuhlala nje kancane kunodatshana ekhaya base hayi akunankinga so manje mabephinde befona ngeke ngikwazi ukuphinde ngibamise futhi ngicabanga nje ukuthi next week bazofona fanele ngiphindele emsebenzini ngiyoshaya umunye 2 weeks futhi ngizocela mfowethu nenzele sure ukuthi niyayipublisha lento bayibone imikhuba enziwa omama ingane la eminyango yebo ngoba ngifuna futhi mase efikile lo nyanga avele obala lo mama ukuthi belazi lonke iqiniso ngendodakazi yakhe ningalenzi nje iphutha abafowethu nivezele kubantu ngiyakuzwa phela hayi babukeli nabathanda abakhulu boMzansi podcast ngicabanga ukuthi sifike ekugcineni kodaba lapho Sipho noma singayibaye ngake nayo isolution kodwa ke ngicabanga ukuthi mhlawumbe ekhambeni kwalo udaba sogcina sifikile kuyona isolution kodwa ke lolu daba namalungiphethe ngempela kahle ngoba lento isiyenzeke kakhulu le South Africa senginako nje ukuyinaka indaba abantu abayinyangeni ungazi ukwenzakalani zibuye ingane sezonakele le ngizoyilandelela abafowethu ngeke ngiyeke hayi bafowethu ngicabanga ukuthi sifike ekugcineni ke bafowethu ukudlulisa nje umyalezo ngiyabonga kakhulu bafowethu kubantu abafaka isupport uMzansi podcast unyuka usuku nosuku bafowethu ingenxa yini sibonga kakhulu ngicabanga uzobonana ku episode elandelayo yasemasanini sithi shelele ngiyabonga